kunjani azifanani igubhu kuneyigubhu engafuni ngisho umuntu wesifazane ukuthi adlule kuzona uzothola ukuthi ingane sezogula egcekeni why wena ulahlekelwe understanding ingane mayijomba la ijomba leli suitcase leyicathulo kunesigubhu phakathi ngoba usifihlile ingane uyibona isingene esikhathini why ijombe into engamele ijambe and enye ingaphindi ilungiseke enye uyibona isiwa nje silimali egcekeni why ngoba awu understandanga noma anikhulumisananga nomelaphi ukuthi lento imukele ukuthi ngiyibeke kuyiphi position. Ake ngibingelele mbukela lapha ekhaya igama ngumzothule ngokashembe isibongo ngomafafuke njengedangabani isamba nesapha inkosi engalala maqeda olala bafowazana unogwaja ozikhundla khundla uthi mawuvimba ngala uthi kusungali ngumkhovu oyiphayo madakeni oyishasa ngitsela ngiyabingelela le inethezeka TV igama lohlelo uphila kanjani uyasilandela lapha ku YouTube usilandele ku TikTok usilandele na ku Facebook uthi Nethezeka TV ngasibhalela kwahlala unethezeka@gmail.com kulula nje kanjalo mbuke lapha ekhaya kulungile dokotela ngazi ukuthi udokotela namhlanje ugcobeni ngoba ngiyabona ukuthi hawu ngithi ngiyakhuluma awu.com wakhona awusashoki ngendlela noma ngididwe isilungu hayi awudidwanga isilungu kusho ukuthi imthandazo hlasimba sixhawulelanga kahle ngoba sesivumile manje asicela ukuthi zonke izinto azibelula kuningi phela la endlini khona ukubamba khona ukuvula khona ukwenza yonke into. Kwesinye isikhathi futhi kuya ngokuthi dokotela sizokhuluma ngani ngoba sizokhuluma ngegubhu uyabona kwesinye isikhathi sike sikhulume ngezinto zokuphakamisa izinto zengcebo kodwa egcineni kukhona sekukhulunywa kakhulu ngegubhu into ekuyinxake abantu abaningi ethi ngesigubhu asisebenzi ethi umuntu nginesigubhu noma ngazama ukuphakama endaweni ethile ngifuna ukuthi singene nakubona labo bantu sebefuna kuwena usizo manje ukuthi lento le ingishonise phansi kakhulu ngalahlekelwa imali mase singena la endaweni yesigubhu umuntu methi ufuna isigubhu yini isigubhu yini igona ngoba kuyahlukana kokubili kwesinye isikhathi ngoba kukhona igona ongalithola ukuthi phakathi linezinto zokhotha insizwe ethile abanye masebethi hawu sibani unezigubhu akasemuhla ngisafuna ukuhlala naye kanti phakathi akazi ukukhonana. Iqiniso kunjalo zihlukahlukene ngokwenziwa kwazo nobunjalo bazo ikakhulu ake siqale ngobubi bazo njengoba uke wachaza leli side baningi abantu abathi banezigubhu bafikile nje kakhulu nakumina bethi banezigubhu bayilanda kuphi nakuphi kodwa zibasebenzile imfihlo esigubhini ikulowo muntu osuke senzile ukuthi usenze sayenza leyo nto noma saxhumana nawe. 2 igubhu zisebenza ngendlela eziningi engafani kunesigubhu sokuvikela meaning sokuvika ingozi ekuba khona kwasegcekeni lakho noma ebhizinisini yakho sigadile kube khona izigubhu zokudonsa ezokudonsa inhlanhla noma ezokudonsa impumelelo kube nezigubhu ze-traffic umuntu mayifuna kube ukuthi kube busy into yenzayo either ummeli noma nebhizinisi noma une-tavern noma umelaphi noma unesonto noma unjani ese-traffic esokuthi kuhlale kubhizi lapho noma udayisa utshwala noma udayisa ini angeke ngibize noma yini kodwa kusalayo kuya ngokuthi siqondaniswe kanjani nalento yenzayo. Bese futhi la igubhini kunezigubhu ezithi mazenziwa zifakwe insila yalowo muntu meaning leso sigubhu sazi umnikazi waso kuphela asimazi omunye umuntu sizoyihlalela nje sibe yifanisha sihlobise singenzi lutho omunye umuntu asizukuyenza lento uma iseshonile ngoba besazi yena kuphela umnikazi wasakasekho ayifanani ngigubhu khona isigubhu futhi ozothi uma unikezwa sona singafakwa lutho kwakho kuphela kodwa sizokwenza leyo nto ngokwe communication yakho naso ngendlela otsheleke ngayo zisebenza kanjalo ke. Inakho la umuntu uyanika isigubhu khona abantu othi mekhuluma ngesigubhu ethi ngasicaba nami emzimbeni shuthi
xhunyaniswa naye angithi ngifuna ukubuya lapho ekuthenini ukuthi ke naso ke isigubhu ke sixhumanisiwe naye emva kalokho usedlulile emhlabeni should leso sigubhu fanele siphinde sixhumanise nomunye oqhubeka nalomsebenzi kukabili kuya ngokuthi leso sigubhu senzani imfihlo ekumenzi waso nanokuthi bona bebevumelene kanjani. yes Inkinga ejwayele ukwenzeka ke ukuthi umuntu uma yofuna isigubhu uyayekhohle ukuthi kunesikhathi sokuhamba emhlabeni. oh yeah Yes, kanti uzoshiya abanye abantu abethu bakhela ikusasa. So ke omunye umuntu uma yenza into enjalo kubalekile ukuthi abantu akusesona lesikhathi seyimfihlo kakhulu manje. Singakhohlisani. Umuntu ulande something usaba ukusho ukuthi ubuze kumina. Ngaleyo nto umnikeza lo muntu incindezi kulento ngoba uzothothi lento iyayenza i-answer la ekhaya. Kodwa uzothi mayiseshonile akazi ukuthi lesi sigubhu sidlani. For instance igubhu ikakhulukhulu kunezinto eziba nama demand azo. Esinye uzothothi sidla uju, esinye uthothi sidla ubisi, esinye uthothi uzivuselela ngendlela ethize azifanani, esinye uzivuselela ngokuthi uye lapho sithatha khona, esinye uzivuselela ngokuthi usibeke endaweni ethize. Azifani ngokuhlukahlukana kwazo nangendlela ezakhiwe ngayo ngabantu nangokwenzeka kwazo. Kodwa ke igubhu zisebenza ngendlela eziningi kanjalo futhi namagono kuba into ethayifani. In most cases amagono amaningi awadingi nanokuthi azafaka igazi lakho ngoba asuke setshela ukuthi yini ayoyenza phambili. Ukuthi atshelwa kanjani ke ongasiyena umelapha akakwazi ukunderstand ukuthi kwenzeka kanjani kufike lapho kodwa kusalayo information esuke ifakwe esigubhini kumele ifike phambili idonsele udoti okhona lapho noma idonsele umoya iprotect noma iphilise lo moya ulindeleke kulelo gceke noma ulindeleke kulelo office noma ulindeleke kulowo muntu. Khona nabantu abaphatha ngisho igubhu abahamba nazo ngisho emotweni. Yes. Ngezathu zakhe ezithisi ukuthi why efake lento yenze yaba isigubhu. Ingoba kuneminye imithi engavumelekile ukuthi ingene ngaphakathi egazini lomuntu. Ekumele ingene ngaphandle noma iphile eduze kwakhe. Noma iphile kuyena ingageza ngayo kodwa hayi ukuthi awufaki. Lapho ke kumele uunderstand isigubhu ukuthi sisebenza kanjani. And ezinye izigubhu eziningi njoba zikhona uthothe ezinye zinezinto ezithize zezilwane. Ongamele ukuthi ziphile kuwena kodwa wena ungaphila kuzona. That is why kufakwa igazi lakho kuzona. Wena mayizophila kuwena ungahlanya nokuhlanya kodwa wena mazazi ukuthi wena siyakwazi zizokuphilisa. Zizokuphilisa zikuprotect zikuvikele zikulethele izinto ezinhle zikhanyisa izinto zakho zivule izinto zakho. Uma kumele ivale futhi zizovala kuya ngokuthi zilethwe ngayiphi indlela ukuthi lokho okokuvala mhlawumbe bezovala amasela noma izovala abantu abazokulimaza noma izovala abantu abeza ngobubi noma izovala abathakathi kuya ngokuthi silethelwe yiphi into kumuntu nakumuntu. Okay, yazi ukhuluma le indaba yezilwane engafaya iphile kuwena ngoba phela khona izilwane ezidla noma yini mase kuba khona izilwane othola ukuthi zidla ukudla vele ongakudla kodwa kungcono ukuthi igazi kube yelakho liyakhona kunokuthi ifake kuwena. Khona izilala bume elala bume uthola ukuthi umuntu usenza noma yini. Isizathu sokuthi kube elakho igazi engena lapho kusuke kwenzelwa abenzi bobubi njengabathakathi. Ake sithi nje lapha phakathi kunebhubesi noma kunenyoka noma kunani ethize lapho kwenzelwa ngokwesayensi yethu yesintu. Kwenzela ukuthi okugadlayo noma uthi uyak-attack manje uyashaya kulela bhubesi ukuze kukwazi ukuthi lento iprotect ngoba isigubhu siyakuprotect siphinde sikwenzele lento kodwa ngikhuluma ngesigubhu angikhulumi ngomfanekiso wesigubhu. Yes ngoba ziningi lezi izigubhu la ekulapheni ziningi izigubhu kodwa mhlasimbe angazi noma kusuke kulahleke ukukhulumisana nosithathayo nomnikezwayo ukuthi siyenze lento elindelekile noma kulahleka instruction phambilini lapha yakhona. Ngoba okunye engifisa ukubonisa abantu umuntu usesithathile isigubhu uzothi efika nje ekhaya asibeke ngaphansi kombhede. Angikaze ngisibone mina isigubhu esizokwenza into enhle silala ngaphansi kombhede. Okokuqala lokho. Yes okokuqala nje. Why ngisho njalo ngoba umbhede unemoya eminingi and unomoya ongasiwona wakho kuphela.
not unless ukusilanda kwakhe bekunokuganga okuthize okufuna lwamoya osekhaya. That is why ke ezosibeka ngaphansi kombhede. Ngokwesigubhu kumele usibeke endaweni lapho esokwazi khona ukuthi sisebenze leyo nto ngokwemiyalelo yaso ngokweprinciple yaso ukuthi masila siposition ukuthi sidonsa lento ngalendlela kanjalo. Okay. 2, kunezigubhu engamele zengamwe abatwana. Mangithi kwengama abanye abantu baye bathi isizulu sami sithi asiqine. Ngizosithanda ukusenza sibe simple. Kunezigubhu ekungamele overpower abatwana. Asike sithi nje ubeka isigubhu la kuqhamuka izingane zithi kuzona noma kunjani azifanani igubhu. Kunezigubhu engafuni ngisho umuntu wesifazane ukuthi adlule kuzona. Okay. Ozothola ukuthi izingane sezogula egcekeni. Why? Wena ulahlekelwe understanding. Izingane mayijomba la zijomba leli suku esilecathulo kunesigubhu phakathi ngoba usifihlile. Ingane uyibona isingene esikhathini. Why? Ijombe into engamele ijambe and enye ingaphindi ilungiseke. Enye uyibona isiwa nje silimala egcekeni. Why? Ingoba awu understandanga noma anikhulumisananga nomelaphi ukuthi lento imukele ukuthi ngiyibeke kuyiphi position. Okay, nakho ke la. Shothi sikhona okumele sibe yimfihlo kangangokuthi sibe sendaweni la khona ongabi khona noma ilunga linye lomndeni noma sibe nendlu yaso sodwa la ngena khona wena wedwa ukwazi ukukhulumisana nazo ngoba kukhona eminye imizi uthola ukuthi indoda yakhona iqubukile nayo yonke into. Uthola ukuthi izingane zakhona izidenge awuqondi ukuthi kwenzakalani lelo gama ngiyaxolisa ukulisebenzisa ngoba sikwemedia. Izingane zakhona ayikho enento eyinqubela phambili zimile awazi noma kukhona yini okwenzeka noma kukhona ubudalwa ngoba kuke kusebenzise igama elithi kuthiwa izidalwa kodwa uthola ukuthi izingane zakhona nje ayikho into futhi ezoqhubeka iye phambili. Okay, ngizokuphendula ngeindlela eziningi lapha. 1, kubalekile ukuthi umuntu oyolanda into ethize kumuntu abonisane naye ukuthi mina lapha engikhona ngubaba ngegama noma ngubaba ngempela. Ngoba ezinye zalezi zinto uthi uma ubuya nazo kuthiwe ekhaya cela mawufika wenze kanje. Uthi uyayibiza ingane ukuthi hayi asidleni nansi inyama sisonke. Ingane ayizukidla leyo nyama. Already leyo ngane si against lento elethwe la ekhaya. Yes. After effect noma umphumela osuzokwenzeka kuyona sekuzoba sengathi ngoba kukanjani. Kanti naye ubaba noma umama olande lento akabanga nayo understanding nomelaphi wakhe ukuthi lento ifuna mina kuphela noma kumele umndeni wami ube yipart and parcel yalento. Kuphinde futhi usufikile ekhaya nalento. Masuhlele ukuthi ngo8 wenza indlela okuyibika la kulamaceke. Ingane isihambele indlela zayo isekho la icekeni. Isithi ay angeke ngiyeke lengane uyaqhubeka neprocess. Isele ngaphandle yo. That means lobu buhle okulethwa yilento la ekhaya akusakwazi ukuthi kuyithole lengane. Kuphinde futhi esinye kuthola ukuthi sifikile ekhaya lento isikhona lesigubhu. Kuthiwe la ekhaya kumele for 3 days ni behave kahle. Abantu bangizwa mangithi ngibehave kahle. Le show akuyona izingane. Ukubehave kahle meaning aningahlangani. Uthola ukuthi izingane kwelinye ikamera ziyahlangana noma zenza ngendlela. Iphumile le nto ku direction. Usuzothini wena? Sizothi lesi sigubhu asisebenzi. Kanti wena sithema sifika lesigubhu wasifundisa ukuthi kuyalalwa la ekhaya then ukuthi kuyasetshenzwa la ekhaya. Vele kulala ne-one way. Yes, ngoba wena awubanga nayo understanding kunento ummelaphi azokunikeza instruction kodwa ngakutsheli ubungozi bongayenza instruction. Wena uzothatha kanjani uzokwenza ngeyakhe indlela. Uphume kule ndlela. Uzothi umelaphi ayi mawufika ekhaya uyobiza umndeni uthathe noma inqode. Masuthatha inqode bese niyadla nonke ningayenzi bewukhari lento nidle nonke nje eplatini nikhululeke nijabule nihleke nibe mnandi. Qedile umelaphi la. Kanti kunengane engezukudla lapho. Vele nayo ngesikhathi ngadli leyo ngane lapho already lento ayisayenzi lento eyenzile. Lo mntwana esami recognize as the part of you. Use against. Yes. So kukabili ke kuba against kwakhe. Kunokuthi yena le abeyilande khona lento noma la ekhaya afika ayilanda khona.
kuya ngokuthi ngesikhathi sithandaza mina naye bithini imithandazo yethu. Imithandazo yethu kunokwenzeka ithi angithi siyakha inokwenzeka ukuthi ngithi mina njoba ngila ngugumede nginabantwana abawu5 ngifisa ukuthi umndeni wami nempilo yami iye phambili. Abantwana bami bafunde baphile bashade bagane balotshole balobole impilo iye phambili. Njoba ngizocela lamandla ngifuna ukuthi umndeni wami uphile kusuka wonke amabhadi nezinkinga ezisegcekeni la. Wena wenza iconvenant la. So ke ekhaya sebeyomukelani lesi sivumelano senzela. So ke ekhaya mase kukhona umuntu okhombisa ukuba disagreement nalesi sivumelwano sekuyini umphumela lapho. Lento ayisezi kuyenza lento ngoba siyibona ukuthi ngidlaliwe la. Ukuthi umoya kodwa nawo umoya uyalalela. Usizothi la kudlalwe ngami. Akwenziwe lento ekuthiwa ngitshela yona kutshona la ekhaya u5 ingane kodwa ngibona izingane eziwu3. Then ngaleyo ndlela sizothi lento ayisebenzi noma lento iyenza ngeindlela noma isikunikeza amandla angaphezulu kwalawo walindele. Okay. Why i-direction ayihambanga kahle. That is why kubalekile ukuthi umelaphi akabe open neclient eliphambi komelaphi alalelise sizi ngisho ngafona 1000 times ukuthi ikuphi okulindelekile ikuphi okunjani. Omunye umuntu kufana nomuntu ozothi mayefika kumelaphi ethi akade ngangiyithatha igubhu ngiyazi. Usemmisleadile lo melaphi. Ngoba lo melaphi uzomnikeza isigubhu kanti imbandela yakhe nembandela kaGumede nembandela kaGumguma ayifani. Ngomuntu nomuntu. So ke ngaleyo ndlela ayizukufana ukwenziwa kwabo. Ake ngitshele nje ngezigubhu khona izigubhu ezivalwayo khona engavalwa. Kulokho kuyikodwa kuyi-direction ebaluleke kakhulu emhlabeni wezigubhu. Hayi ngikuzwe kahle nakho la engifuna ukuthi umuntu ecaciseleke khona futhi okusho ukuthi usuzamile wasithola isigubhu yakwehlula imbandela wagcina wena usugijana nomelaphi. Okay ungezi shooting ngaleyo attitude uma sefika kuGumguma umuntu akeze shothi ke ngayiphi indlela efike naso lesigubhu khona indlela owenza ngayo noma uwenza njani ngoba phela nanga umuntu usefaka imoya wenza isivumelwano kwenye indawo usiyafika uza kuwena futhi uzofuna esinye isivumelwano. Akuyona inkinga leyo kodwa la ekhaya akeze uyena sizoqala phansi. Engangithathela isimo sakwenye indawo engingazi ukuthi iconvenant yakhona bithini ngoba ngizohlangana la endleleni ngcine ngasebenzeli sobabili kanti uma into iqalwe yimina phansi ngiyazi ukuthi kanje iyoba kanje ibe nomphumelo kanje mayizoyenza ngalo ndlela. Okunye kubalekile kuzigubhu kunezigubhu ezizwana nomsindo kunezigubhu engazwani nomsindo. Masikhuluma ngezigubhu igubhu njoba kunane izinto zezilwane phakathi ngisho nje unogwaja nje kwenzela example ngonogwaja unogwaja mawufaka endaweni enesound uyafa awuzwani nomsindo. Ayifanani lezi zinto. Inyoka mawuhlela endlini ukuthi kunomsindo kunjani ayinendaba ayifani. Inyoka mawusendlini kunenhlobo yama chemical engathandi ukuthi wasebenzise mawuclean ekube sengathi uyayi-attack. So ke azifanani izinto kulezi zinto lezi kumele ube ne-understanding ukuthi lento engiyithathile ikuphi ekuthandayo ikuphi okunjani ikuphi engakuthandi. Ngake kwafika nje elinye iclient lathi hey yazi inyoka yami mangithi ngiyayibamba ivesani yenza ezinye izinto angi-understand why. Then ngokwazi ngase ngithi why kube kanjani wenze njani ngase ngithi no akushintshe lento oyigcobayo wayishintsha ngempela kwashintsha. Yes. Why ixoshwa yileli iphunga. Leli iphunga elijwayeli ngendlela enza ngayo. So ke bengingasho ukuthi ngikhuluma indaba lokho bengizama ukusho ukuthi lezi zinto kubalekile ukuthi sibe neunderstanding. Uma kuthiwa isigubhu sakho sinikeze uju once a week make sure ukuthi once a week uyalifaka uju. There's a reason wena kuwena kuyihani but kulona kuyi something else. And two makuthiwa faka ihani ayifani ihani. Makuthiwa faka goloko. No sengikhuluma nangehani nje asiqale kuhani. Ihani kune raw honey. Kune honey lengama fake. Yebo ayifani. Understand ukuthi umelaphi wakho uthena inhloboni yehani edingeka la. I-original
noma yilena engasiyona original ukuze sizoba ne-understanding. Esinye kuthiwe sifake i-oil. Maku-oil abafani no-oil futhi. Ungathi ma ngizothiwa fake i-olive oil wena bese ufake i-cooking oil. Oh yeah. Lento la i-communicator ne-olive oil. Oh yeah. Ngendlela eyahlanganiswa ngayo wena ungazama ukunqamulela uthi amafutha engaficela esitolo lo oil nje. Mina mangithi nansi into engiyidinga la nginesizathu ngine-communication ukuthi nansi into edingakala ngesizathu esithize. Ezinye ke angeke nginabe ngazi ukuthi zidlani. Kulula ukuthi ukukhuluma angazi ukuthi kanjani kulula ukuthi athinte. Yes. Phela lento inaye. Oh. So indirectly iwuye ngenye indlela. Oh yes. Kodwa kwakubalekile ukuthi ngiyicontrola kanjani lento. Yeah. Ilokho ke engeke ngithi mina kungama side effect noma kunembandela osukucashiselwe yona. Ngoba omunye umelaphi mayinento eyi1 uzonginikeza yona. Ukuthi thatha lento uyisebenzise kodwa engakutshela ukuthi lento going forward ngaba nama demand. Ake singene la futhi. Dr. Gumgum, umuntu oza kuwena ezokhuluma ngalomsebenzi kakhulukazi wesigubhu. Umuntu okanjani? Ngabe nakho umuntu indodana ekhaya uhlala egcikeni ekhaya uyapataniswa unecar wash mhlawumbe lapho nokunye lapha uyazama. Mase yabuka ukuthi impilo imile ngoba usuke ebona abantu aphila nabo. Ngifuna ukuya lapho. Umuntu uyamemukela noma ekuleso simo kodwa uhlala ekhaya. Uyazi ukuthi kukhona izinto angeke zenze ekhaya noma niyabonisana ekutheni ukuthi wena ufanelwe into ekanje noma isigubhu sakho sifaye sibe kanje. Kunokuthi egcina ngoba kukhona la ufanele khona ufike emndenini ekhaya uyenze leyo nto yenzeke noma uthi hayi akuzama indawo uphuma indawo yakho uthi iqekelele ube indoda nawe. Kubalekile ke lapho ukuthi umelaphi nomelashwa abangakhohlisani. Oh yes. Ngoba njengazo nje igubhu khona igubhu engizothi ma ufike ekhaya cela ufike uhlaba inkukhu. Uyasibika lesigubhu. Bekhona ekhaya. Sengisholo uma ukhululekile. So if uzongikhohlisa mina uthi lapha ngihlala khona ngenza yonke into kanti azukwazi ukuyenza la. Mase emqashweni. Nasemqashweni ngasibika. Yes. Uma kuvuma iposition yalapha. Ngoba sona sisebenza ngawo. Kodwa futhi mase usuka lapho kumele ushuthi sengisukile. Ngoba sazi le ndawo. Kodwa if uzonqamulela uthathe isigubhu kumina. Ofisha abantu abaningi bayakwenza. Yeah. Uyafika phambili akasasibiki. Uyafika phambili. Uyafihla futhi. Noma akasasebenzisi ngendlela. Kunezigubhu engithi manginikeza zona ngithi icela phambili mawufika uthatha impuphu. Wenze 1 2 3. Ngiyazi mina ukuthi why ngithi thatha impuphu. Oh yes. Wena kuwena kuzokubona nje kuyistatement kumina kuyi-must. Yes. Ukuthi ngisho kuwena angisho ngamagama amakhulu noma ngikuphindelele kodwa ngithi mawufika ekhaya uyothatha impuphu. Ungisulela sona ngaso. Ukhulume naso ukhuluma usiyasibeka. Wena ufika ekhaya usibeka usuyokwenza impuphu after 3 days usukhohlisa mina. Already usudefaultile already lento usuyiphethe. Ayisezi ukuyenza lento esivumelene ngayo. Usuzothini wena usuzothi isigubhu asisebenzi. Yes. Kanti wena isigubhu awusibikanga right. Instead siyasebenza kodwa ngenye indlela manje. Khona enye race esidlalayo engasiyona le mina nawe sivumelene ngayo nawe. Why? Ngoba wena uhambanga ngendlela esivumelene ngayo. Kukhona esidlayo noma silimaza ekhaya. Ela uphinde kahle umbuzo. Sikhona isigubhu okuthiwa siyadla, sidla into ethile. Uma sekuhamba sishintshe sidle okunye ke sigcina sesilimaza ekhaya noma emndenini. Zikhona igubhu ezikanjalo. Yeah. Noma kungakhona okwalesho kodwa ake ngibeke nje. Yes. Njengoba nje ngithi ezinye igubhu kubalekile ukuthi mangithi ekhaya ufike usinikeze impuphu. Yes. Ngisuke ngenzela ukuthi sibe yifamily. Oh yeah. Sikwazi ukuthi la ikhaya into edliwayo. Ile Impuphu. Ukuthi wena usiwasha ngayo ngaphandle. Yes. But mina naso siya communicate. That is why la igcekeni izinto ezila zingenabungozi ngisho izingane ngisho kuphi. Why indlela yentshayelo nendlela yokunderstanda leyo nto sikusebenza ngayo. Okubalekile ukuthi wena umuntu kumele ube principle kuleyo nto ube ubambe umgomo nembandela leyo nto.
ukuthi okay mangifika ekhaya nginey'ngane ey'ngaka and ungakushiyi ungathi uyafika ekhaya uthi hayi ingane ngithi ubuza ukuthi ingane engaka hayi ingane yami uqala ina-15 years inalokhu hayi sengikhululekile kanti uzothi uyafika ekhaya awungitsheli ngengane yakho ena-6 months ukhakhaya ungaqinile ukuthi lento ibe seduze nayo and wena uthena lento uzoyibeka ebhizinisini awusayi manje ebhizinisini your first stop usuye ekhaya yes usuphazamisile lapho yabona kwanawe kumele sizi-align ngoku-understandana nangokubambisana ukuthi lento oyithathayo ngoba ubulungisa impilo yakho lungisa phela asisebenzisane mina nawe ukuthi sengithatha imali yami yakho kuwena akusho ukuthi ngikushoyo ungakwenzi futhi ungakubambi ngoba ikhona okuzokwenza ubone ukuthi lento engikunikeze yona iyasebenza noma ayisebenzi. Esikhathini samanje sesivala nje sike sibone kusukuma ubaba wekhaya noma wekhaya uthola ukuthi kwesinye isikhathi kusukuma ingoduso nesokalayo bayofuna into yokuphakamisa behlangene bobabili kuyenzeka esikhathini samanje kusukuma intombi nendoda nje abaqomene kodwa ngokubambisana bebona ngathi impilo izohamba kahle bethi bafuna ukuzama ukuthile esibone kanjalo uyakwazi ukubhekana nabo labo bantu ngokuhlukana kwabo ngekwegaba. Ngiyakwazi ukubhekana nabo angithi basuke bekhombisa ukuthi ku relationship yabo khona lapha abafisa ukuya khona well ungazike noma bobabili basuke bene common goal noma basuke beneyifisa ezifanayo. Ngifuna laba ke kakhulukazi laba intombi nendoda enkinga lapho. Yes kuleso simo empilweni yonke ithi risk iqiniso silikhulume lapho mina ngiyangi-advise kuleso simo ngiyangithi mhlasimbe mase befikile la what if omunye nomunye ngimenzela into yakhe ngikwenzelani na ngokwe-experience yokusebenza angifisi uma sebefikelwa imoya yokuveza ububona bese bebanga lento le engibanikeze yona ethi lento kumele ihambe nami lento kumele ibe kanjani noma omunye azabona ukuthi kumele abulale lokuze kusale lento no akumele kube kanjalo. And two abantu abasuke bezoza kumina ngokuthi bayathandana noma bayazwana kwabona bebodwa bazazi ukuthi bayazana bathandana bengakhohlisani beze befike lesifaka ngoba uma befika la ama-chances ukuthi ngibabone mina ukuthi bayadlala ama-games maningi ukuthi kanjani but maningi engakuthandi ukuthi kuleso simo esikanjalo bese umuntu efika la ngomqondo omunye noma ngemali yomunye umuntu bese kanti ekugcineni khona osetshenziswayo that is why mina ngiyangithi why omunye engazizameli noma izameli kodwa uma bebona futhi ukuthi bona ba-committed kulokho abakwenzayo bengaya phambili noma futhi uma bethi sebefikela bayazethemba besuka ngaphandle kodwa bazazi noma bayiyo yini team le bacabanga ukuthi bayiyona ngiyobalekelela mina njengomelaphi ukuthi babe yi-team bangenela bangayona i-team bazokuphuma kodwa sebe yi-team ngoba kukhona okungale okuhlanganisa ikhona hayi angikho la mase kuba yilaba abasuka abafika ngobunganeke ngiyababuzela nabo ngoba kukhona abantu abahlangana ngento ethile but awazi ukuthi ngale kwayo ime kanjani ngoba ubungani sesikubonile kakhulu nabo abelaphi bayahlangana beze bebathathu ngobungani beze bezohlanganisa into ethile yokuphila masichuma nababili noma ichuma ngoyedwa ekugcineni mase bekuyaqala bazonda lo asikhulume nangabo ngoba sike sayibona abantu engiphila nabo kakhulu. Okay kuyenzeka lokho iqiniso kodwa asibathathe njengokuthi basuke bengabantu abangama-business partners. Okubalulekile uma uhlanganisa ibhizinisi nomuntu nanoma yiphi i-organization i-crash yini kubalulekile ukuthi ninodwa nibe neyivumelwano ukuthi masiqala lento siqala ibe kanje iyoba kanje iyoba namuphi umphumela. I'm sorry ukusho ezinye izinto njenganje i-crash ngoba sikuyafika emqondweni wami. Kuyenzeka i-crash uthola ukuthi ngama-member nibawu-4 kodwa kunoyi-1 o-active oza la ekhaya ukuthi gijime leya crash the day ephuma lapha kuleya crash iyaphazamiseka i-crash why iphazamiseke
ingoba kunalemfihla benganitsheli ukuthi mina ngiyimina nginenjini ethize kwazi kwenzeke mevule yakhe kugcwale yakhe iyawa le i-crash makusuka yena izosuka noma i-organization makusuka yena izosuka. oh yeah Yes, kubalekile ukuthi kwesinye isikhathi babonisane noma kwesinye isikhathi ke athola ukuthi mhlasimpe omunye umuntu uyimember nje ngegama uyilalele le kusebenza laba akekho na active kodwa ulindele ukuthi profit ibe ngeyakhe. yes Kanti mayisahamba lo munye umuntu eyishayisa ngapha nangapha eshona ngapha azafike nala esethola i-answer sezothi lo muntu eyami leyo business sithi ayazi ukuthini ngicabanga ukuphuma lapha okusala nokuhle ukuthi mina ngisuke ngisebenze ngomuntu yebo lo muntu ubuyena ngisho ngakuphi kuyibrand Yeah. ubuyena kuyophila noma ekuphi yes not unless official khona ezinye izinto enginokuhlangana nazo ezingiphoqa ukuthi esitolo ethaveni enkonzweni ethize enjini entweni ethize engenagama yes khona okuthize okufakwe lapho. yeah Unfortunately lowa kusuke nebhadi ngoba uzoyishiya le nto lokhu igijima lapho ngisho yena sephumile ngoba kwathiwa kumele iyenze le nto ukuthi umsebenzi ube khona. yeah okay kulungile ma kuya ngokuthi ngilande into yokusebenza egijimisa umsebenzi kakhulu ugijimisa kakhulu ethaveni ugijimisa kakhulu esontweni ugijima kakhulu ecrash izitha ziyavuka sibalekile isicupho. Kubalekile ingakho uma umuntu esuke ezothatha into yesiphakamiso yeah ngeke ngithi mina sinama level. yes Why ngithi sinama level ngisuke ngazi lento engimnikeza yona ukuthi le mayihamba kanje iyadinga ukuthi ibe ne protection le mayihamba kanje ungasebenza nje ngoba ukusebenza okumukelekile ungadonsi la amehlo kodwa ngokwe level ne level i-protection kumele ibe ipart and parcel ukuthi umuntu avikeleke noma umuntu ayicuphe ukuthi abeza kuyena bengaphumeleli kuleso simo. Nesigubhu sinayo i-protection yakhona. Yebo sinabo isigubhu ngokwama level azo ngoba nezigubhu ayifani ayilingani futhi nemisebenzi yazo futhi ayifani. Ayi ngikuzwa kahle akugoqe imininingwane ungasinika unike nombukeli emakhaya imininingwane bakuthola kanjani nokuthi ke umuntu ozokwenza kakhulukazi noma ozolanda into efana nesigubhu igona nokuhlukahlukana kwabo ngoba phela abantu laba sisuke sesikhuluma ngabo mase bephila ngoba usuke lento isiwena ingakho ngithi kwabo angithi usho njalo wathi bakunento yakho phakathi igazi lakho lento sikufana nokuthi iwena iyakuvikela. Okay kulungile that's why ngithi ke khona amafruit phakathi akwenza ukuthi ube iphathi yawo. Yebo hayi ngizwa kahle ngikuzwa kahle ngikhuluma lokho ngoba abantu ke uthola ukuthi umuntu uthi hayi ngizohlala isikhathi singakanani ngikuleyo process ngoba kubalekile ngoba iprocess ngempela iyona eyilawulayo mhlawumbe kumuntu. Mina njengami nje angisidayisi isigubhu as a chemist Yes ukuthi uyafika ushiya imali bese uthatha isigubhu no. yes Kumele kuqala wena ulungiseke wena uprepareke wena uconnectwe naleyo nto. okay Omunye nje uzokwenza izinto ngithi hamba yothi masubuya uzohlanganiswa nesigubhu sakho. Why ngifuna ukunderstand ukuthi ngakunikeza into ezothi uma uhamba nayo phambili ifike unikeze inkinga. Kodwa wena while uhambile khona kusuke sekwenzeka kuwena ukuthi lento iya ngokuba iphathi yakho masubuya nje sengiyakunikeza into yakho usiwenza lokho siyahlangabezana na siyakwazi kuyosebenza kuba into kanjalo. Ayi ngikuzwa kahle imininingwane ilula ithi 071 2 no 906 noma uthi 071 999 999 noma uthi 084 266 7000 lezo inamba zombili zina WhatsApp ziyafoneleka futhi. Sisebhenoni eGoli lapha ngitholakala khona ngihleze ngikhona kwezinye izinto ke ezithi azibe kanjani ngeke ngifisa ukuthi umuntu enze appointment especially izinto ezisuke idinga ukuthi kuzolalwa njengezimo ezinegulo critical noma ineziphakamiso ezithi azibe zinhle noma ijule noma idinga ukuthi sithandaze ndawonye kuba into kanjalo. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu nami ngijabulile ukuthi ningivakashele. Kunjalo mbukeli lapha ekhaya shayibuya yabona ukuhamba kuyathiwa kuzala induna ngoba sesifunda okuningi kuningi ke esikufundayo
ngoba ubona sehla senyuka sisuka eThekwini sifike koGoli sisuka siye ey'ndaweni ezahlukahlukene kodwa ngoba sifika la eBhenoni cha kukhona esikufunda nawe ukufundayo njengombukeli emakhaya. Igama lohlelo sithi uphila kanjani? Igama lami ngingumzothule ngokeshembe isibongo mafafuke njengete ngabani sambane samba unkosi angalala maqedo lala bafowazana ngunogwaje izikhundla khundla uthi mawuvimba ngala thukusungale umkhovu oyiphayo ngumadakeni oyishasa ketela ayiphindi ibonane nangokuzayo yipa